Anginibikeleleke babukeli emakhaya nonke umhlaba wonke izwe lonke bakithi unyakeni nje omusha kaJanuwari ku-1 ku-2022 ngithi Nkosi yami ngindlulisa nje ukunibingelela nokunamukela kulo nyaka maye ngimfisela izibusiso nokuhle kuphela njengoba nje unyaka uqala engifisa ukudlulisa nengifisa nje ukubonga kakhulu bakithi emhlabeni wonke jikelele njengoba nje kade nazi babukeli lapha emakhaya kade ngidlulele indodana wami engimzalayo mina ozalwa yimi kade-ke indlulile emhlabeni kuwokuqala ukuthi nje ngiyikhulumele undluleke emhlabeni bekuyi-23 zikaDisemba endlula-ke ngesandla somuntu kwaba khona ngesixhwanguxhwangu sengane ngangeke ngithi sendoda sengane nje yamgwaza kwaze kaba kabili yamgwaza-ke ezandleni ngenhlanhla-ke angazi noma ngizikubiza ngenhlanhla indokho kodwa-ke wandle wabe sendlula-ke umntwana emhlabeni kade-ke simfihla nje ngolesine lolu lomhla ka-29 umhla ka-30 mangalenzi iphutha kade ngimfihla. Nkosi yami ngidlulisa ukubonga okukhulu kubona bonke abafowethu kubona bonke abangani kubona bonke abantu engibasizayo ekade bephumelela kade bekhona kade bephume iy'nkalo zonke iy'nkalo akukho la ekade bengaphumanga kade nginabafowethu kade bebuya nakomakhelwane wezwe lethu lapha eZimbabwe ngiyabonga kakhulu kade nginabo abafowethu Swaziland ngiyabonga kakhulu Maputo ngiyabonga kakhulu bese ngibuya-ke ngiza la ekhaya nala ekhaya izwe lonke ney'godi zonke ney'fundazwe zonke futhi ngiyabonga nanokuthi nje abaye balibala nanokuthi sisaphila under-COVID-19 kodwa bathi no bazozokhala kunye nami bazozongilekelela ngiyabonga kakhulu abafake isandla ngazo zonke iy'ndlela ngoba phela nje lokukhokhela upetrol bathi sowufakile isandla mawukhokha nje upetrol uthi uza kimi sewunikelile phela uNkulunkulu akakubusise nje ngaleso senzo sakho. Kunabafowethu ababesuka eCape Town kunabafowethu la abasuka e-Eastern Cape namanje nje ngisesenabo la ekhaya basalo bengizanazisa ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ngazi ngabonga ngithini ubani kuthiwa kunelinye igama elendlula elithi ngiyabonga ngabe ngiyalisho umkhungu eThekwini isandla sendlula ekhanda mamncane laphana eGoli eFosloras umashosho uzile wazondlulisa amazwe enduduzo umphathise wona ngiyabonga kakhulu mawami afike njengoba kuwathumelile njengoba futhi washilo umhlaba wonke umhlaba wonke nalaphana esihluthi Swatini Gwangwane ngiyabonga kakhulu ngibonga ovukubonga mkhulumbhele laphana ezansi laphana ngiyabonga kakhulu laphana umashosho ufikile ehamba nomshana ngiyabonga kakhulu mazwane isandla sendlula ekhanda phikela ntshosho ngafaka lingani phansi naphezulu ngasemangweni ngiyabonga kakhulu ngizwile nokuthi-ke bese ngihamba ngingena kwi-gravel sengibuyele emuva phanjana ngokuphazanyiswa imvula kodwa nje ngiyabonga angazi ngizodlulisa ukubonga kwami angazi abantu bakunegama nje elidluleleni indlela ukubonga ngabe ngiyalibiza kodwa nje okuningi ngiyabonga bese ngithi ekugcineni sengivala nokwazisa ngine-membership engangiyifoma le membership engangiyifoma noma ngayenza ngathi ngicela ukuthi sibe ne-membership ngaphansi kwayo
endapha isiba ne-umbrella yaba ne-family nje ka-Dr. Mncwabi Yahlehla, ka-Dr. Dlamini. Hhayi, into eyenziwe le family ka-Dr. Dlamini bakithi, hhayi, didi ikhanda. Angididi ikhanda, ngiyakhumbula nje i-catering ekade ngiyitholile ukuthi izongikheitharela for i-funeral. Beyingibize imali ebengingenayo, bebengibize imali eningi kabi, bebengibize imali engango-27,000 i-catering kade ithe izongikheitharela kwisevisi yalo mntwana wami. Kodwa labo umama bakithi abavela kule family, le family yami phela, bavele bathi hhayi, sizoba khona, sizofaka isandla. Bafaka izandla, ubungeke ubone wena ukuthi akusingiyo i-catering. Phela nami kade sengiyinhliziyo ibisigobhoza, bese ngikhala nami ngingasazi ukuthi hawu bakithi kanje lo ngumntwana, nalabantu athi bazongiphela bangifuna u-20,000 nento ngaphezulu, sengizawuthathaphi phela isimo sinje. Umndeni wami-ke hhayi wafika wangenzela, ngibabukile nje lapha bephila benza zonke izinto, bengibona kulo 20,000 usuzovelaphi, but sengizowuthathaphi isimo sinjena Nkosi yami. Heyi ngoba hhayi 20,000 yakwazi ukuthi ngeke. Umndeni-ke wami cha waqhamuka, i-Friends of Mncwabi, Friends of Dr. Mncwabi Yahlehla, bathi cha sofaka nezandla thina sizoyiphekela. Bafike bamini bayisikela, baphila, babenza yonke into, bageza namabhode. Ngiyabonga kakhulu bomama nje besiphikeleli sabafazi. Ngiyabonga kakhulu ngenikwenzile, uNkulunkulu anibusise omama besiphikeleli. Ngiyabonga kakhulu, nize ningadinwa nangelilodwa ilanga. Bese ngiphinde futhi ngibonge lapha kunabafuthi ngibabongile. Ngiyababonga kakhulu, bathi umfowethu udokotela, udokotela phela ngegama, hayi udokotela nje. Dr. Msimang, udokotela Msimang we-funeral parlour, abathi okuhle. Ube nami from ekuqaleni, kusuka ngithola ucingo ukuthi kuvelele nkanankana, bengiseThekwini-ke nami. Waba nami kusuka lapho up until the end. Ngiyabonga kakhulu. Kube umfowethu umshana kodwa ngithi umfowethu umntakadadewethu uThemba Madondo. I-support. Ngiphinde ngithi ngiyabonga unkosikazi wakhe uMadondo. Ngiyabonga kakhulu Thenjiwe Madondo. Ngiyabonga kakhulu nge-support ngizwile ukuthi uhlala ubusuku bonke bakithi. Ufuna ukuthi umntwana wami angcwabeke ngendlela ade engithanda ngayo, noma engifisa ukuthi kube kuhle ngakhona. Ngiyabonga kakhulu. Elokugcina ngibonga umndeni wami wa-biological family. Ngiyayibonga kakhulu. Anti eThekwini, Mrs. Khoza eGoli, Mrs. Heda eGoli, eLimpopo, oye wafika nanomamezala wakhe. Ngiyabonga kakhulu. Osisi bami bonke ngiyabonga kakhulu. Ubaba ongizalayo, iy'ngane zakwethu, iy'ngane ezalwa nayimi, ngendlela nje kade zikhona zonke, ney'ngane zabafowethu zonke. Ngiyabonga kakhulu. Bese ngigcina-ke ngokuthi-ke kwekade bazi uku-anele lapha nebalini ekade basiza. Nkosi yami ngiyabonga, angazi into ekade eyenza lento ekade yisho mhlawumpe kimi le enisukumise phansi kukhona ukuthi ukuzala umntwana kanti ungamboni umntwana ukuthi uyisibusiso kangakanani. Lo mntwana futhi abantu baphatha kangakanani. Khona nje omunye ade nje le ngane le kade kuwo wonke umntwana eyazi ukuthi umuntu mayemdala kuyo yazi ukuthi ubaba, umuntu mayemdala kuyo ewumama yazi ukuthi umama. Iyona imfundiso nento engiyayiphile mina ukuthi empilweni hlonipha wonke umuntu, thanda wonke umuntu ukuze nawe uzothanda. So-ke lokhu ngikubonile kwenziwa abantu ngomhla ka-30 kaDisemba bezongisupport ekutheni ngifihle u-Anele
ngifuna nje ukuthi u-anele Nkosi yami mfana wami la ukhona. La ukhona. Rest in peace. Bese ngithi okumnandi umfana-ke omlimazile babukeli cha sewutholakele maphela nami nginxusile ukuthi akavele sengiyamazi ukuthi ubani, sengiyamazi ngisalonje ngimcela ukuthi wena umchasondela buya boy, buya uzela amaphoyisa sogcina ngawo, buya uzela ngizobona ukuthi sendlula kanjani kuwo. Buya mfana wami namanje ngisakuncenga, ngisakuphaphata, ngisakuncenga mfana wami, ngisakuncenga mfana wami. Esilonge nje usanyathela inhlabathi awuthi ngicebise, esilonge usanyathela inhlabathi awuphephile. Uzosinda-ke uma usuhamba wedwa la emkhathini, uma usuhamba wedwa nje usundiza la emkhathini, undiza ngebhanoyi, ngithiwe la khona uzosinda. Kodwa nje okwamanje nje usanyathela inhlabathi. Ngiyakuphephisela ukuthi ngiyakuphephesela, ngixwayisa ukuthi kubaluleke ngami ngabe nje uve ngigijimele uzohlala la nami. Hayi ngizokuthola, hayi ngizokuthola. Bese ngithi ekugcineni ngibonga uma walo mfana ekutheni usukile le la kade khona weza la ezothi awudlamini kodwa bathi ngenzani ingane, ngibulalela ingane yakho mama nawe la ukhona. Ngiyakubonga nje ukuthi ungafeli ekuzaleni, usuke la kade usuka khona, your time nje ukuthi uze usondele. Angafuni vele ukukubona, right nje sikhuluma on a distance, not close. Not close, right nje sisakhuluma on a distance. Kodwa ngiyakubonga lokho kwenzile, ukhombisile ukuthi umzali, ukhombisile ukuthi umzali. Ngiyafisa ukuthi sikuxwayisaneni nalokuthi iy'ngane lezi zingadli ama-drugs, zingadli ama-drugs noma iy'dakamizwa ukuze kube ngaphekokwenza, ukuze kube ngaphekokwenza. Ngazibona zixabanisa abantu ekungafanele baxabane, kodwa ngesibanga sama-drugs, ngesibanga sey'dakamizwa kugcina kuba nje-ke. Njengoba nje ningibona ngikhathele namhlanje, iyi-1 December, ngikhathele ingqondo, ngikhathele umoya. Idakamizwa-ke nje ezidake nje ingane leya yaqeda yabuka ukuthi cha kumele idakelwe phela ingane yami. Yazi nginihlebeleke babukeli, ayikwazanga ingane yami kuphela, ikwaze ingane, ikwaze intombazane kade ibuye eGoli, ikwazi yayithathelwe ifoni, yayithathela ifoni, yayithathela imali. The very same day yabuya-ke yazovala ngalo owami-ke Nkosi yami sengicishe ngalibala nokumtshela. Ebehleli njengoba ngihleli, yafika yamgwaza, yaphinde yamgwaza. Hhayi imgwaza ezandleni, angithi ebebuza wenzani, yamgwaza. Kwase kuba ukuthi-ke wopha kakhulu into esho odokotela ukuthi lide kakhulu, uphinde futhi waphuza nokuthola-ke usizo ngoba abantu kade ehamba nabo emotweni bebengakwazi ukudrayiva ukuthi bamphuthumise esibhedlela. Yilokho nje, akukho okuningi nokubi nokutheni, yilokho nje. Kodwa-ke ngeke ngithi-ke sengizoneliswa ukuthi kade idle iy'dakamizwa, angizazi ukuthi idliwa kanjani. Njengoba ningibona nje ngigacuza amanzi, hayi ngigacuza amanzi, wangigacuza amanzi. Ngiyayicela nayo ukuthi la ikhona mfana wami, sondela boy. Angingasho ukuthi ilanga lingashoni ungakafiki, kodwa ngibuka ngathi sengizosho njalo manje. Ngiyafisa ukuthi engathi malishona, lishone usufikile, usula. Ngoba nokwenza nje ukuthi udukele la kimi ngingakwenza ukuthi udukele kimi, kodwa nje ngokuncenga wena plus uma wakho, ngokuncenga. Ngiyakuncenga futhi nami ngiyakuncenga. Manje kulokhu ukraduluka lapha ey'ngalweni, uzolunywa izinja lapho, kunezinja lapho. Bese uthi-ke yimi, cha izinja nje, izinja khona ey'fuywayo khona ey'ngafuywa.
andilese ingafuywa lezingozi ingcono lefuywayo ngoba uyakwazi ukuthi ikulalele lengafuywa le iyothatha ngisho isikhwama lesi esiphathini leyinkulu uyofika nje usuhamba iyokukumeka ukuthi buya ngoba ngizoyitshela ukuthi hhayi sama ngangathi sake hhayi ngifunga umayelele emathuneni ngiyamfunga impela ngiyanoma yini kodwa-ke ngokwazi uma wakho nangokwehla kama wakho ngiyakucenga mfana wami nohleli nabo nabakubhemisayo la ubhema khona ngoba kusikho ukuthi angazi ukuthi ukuphi kodwa nje ngisakunikeza ngisakupha i-chance ukuthi you can play your game up until ubone ukuthi no so right noma ubone ukuthi hhayi nodlamini vele hhayi mina ngingashona nje nami ngikhona lapho ngeke ngisho ukuthi ukuphi kodwa I know ukuthi ukuphi manje khona nje lapho hhayi la khona lapho ngiyazi ukuthi nginqena ukuyifikela ngiyafisa nje ukuthi uphinde uyizele wena uzosho ukuthi hhayi bakudlamini njengoba sebezile nje ekhaya bazothi hhayi bo nawe ngiyakuncenga mfana ngiyakuncenga ayanda ngiyakuncenga boy ngiyakuncenga zivelele mfana wami ukuze ngikhiphe izinja ngizoyidedela ngazi kuthiwa yini lezinja lezi ama-pitbull lawa i-pitbull-ke bhuti angingazi noma uyayazi noma uyibuke la i-TV la ngihleli khona ngingasafuni ngiyakukhumbuza izinto eziyingozi yobo nje uhleli lapho khumbuza izinto eziyingozi ngoba nisho inyoni ndiza lapha kodwa amanzi nako konke okuyithokozisayo ikuthola la ngihleli khona manje nawe be careful my son be careful my son angaze ngikhale mina bangikhaliswe uwe nje mfana wami ngonelwe uwe uDisemba be careful my kenda be careful I'm begging you my son kom ngiyacela mfana wami ngiyacela uncane ubani kuyangami nje kwanamhlanje bengizothi lingashoni uNkulunkulu anibusise babukele emakhaya nonke niphile ngiyanithanda ningakhohlwa iy'kole ziyavula ningakhohlwa futhi ukuthi nje impilo iseyimpilo konke kusaqhubeka konke kusahamba ngendlela akukho kusashintshile njengoba kukusasa nje kuyisonto kuwumhla ka-2 mina sengiyabuyela emsebenzini engiwenzayo sengihlalile nami kade ngisemgonqweni ngendlela yami ngendlela yami yonke namhlanje ngiyagcina-ke ukugonqa ngomhla ka-2 ngiyabuyela sengibuyela ngibuyela kabuhlungu ngiyabonga niphile emakhaya hhayi phela u-happy new year happy angithi angikhonanga ngisho ebusuku bengisemgonqweni ngeke phela ukuthi happy inhliziyo odabukile happy What's a man?